Into ukhuluma intona izaga u-2021 angicelele lapha ku-10 akasifundele bazalwana ngifundele usisi wami kuyizaga 31 verse 10 isihloko sithi ukugcunyiswa kowesifazane okhutheleyo. Ngubani ongathola umfazi okhutheleyo na? Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. Inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye, ayiyi kuswela inzuzo. Siye ku-26. Uyawuvula umlomo wakhe ngokuhlakanipha, nomthetho womusa usolimini lwakhe. Uyaqaphela okwenziwayo endlini yakhe, akadli isinkwa sokuvila. Abantwana bakhe bayasukuma bambusise, nendoda yakhe iyamdumisa ngokuthi baningi abafazi abakhutheleyo, kepha wena ubadlula bonke. Ubuhle buyinkohliso, nokubukeka kuyize, kepha owesifazane owesaba uJehova uyakudumiswa. Muphe ezitheleni zezandla zakhe, izenzo zakhe zimdumise emasangweni. Amen bazalwane. Ngiyabingelela abaholi bami ngegama likaJesu ngokukhethekile masinyane bakunxele ngiyathoba. Mama Nxele ngiyathoba kuwe ibandla lonke ngiyalibingelela ngokukhethekile ngibingelela abashadayo namhlanje. Sesiyaphuthuma namhlanje kahle kahle ngidingela isikhathi. Ngoba kuningi kulesigaba ongena kuso. Sona isipoka sikho. Kodwa izimo zikhona indlela yendlela. Zikwenza ukuthi uhlale edodeni. Seyikhona zonke izinto. Funa ukuhlale, funa ukuchaza uhlakaniphile ohlale edodeni. Ngithi ngiyabwelkhama kuNoma Land. Kuyahambeka khona. Kuyahambeka mawunokusimama. Ungamshiyi umnikazi womshado. Emshadweni wakho. Umshado ungabhoni khona. Ekhaya ubaba uzona ngakho. Angathi sobhekile imali. Ungabheki ukuthi afike. Ubheke nje umsebenzi. Ngiyacabanga ukuthi ubaba uzwana zafike lesigaba sokuthi akuthathe namhlanje. Khona iklasi alibhekile ngisho usale singene sidlala isikhathi. Emva kokudlala ukuthi lo ngingakhana. Ngicela ukuthi uqhubeke lapho kunokuthi unciphise. Ngeza ngoba sekukhona lesimo ukuthi umuntu masesingenile emshadweni sesiphakathi siyakushintsha ukwenza. Indlela esingene ngayo ayisifani. Siyashintsha ngisho sengiphakathi sengizongikhipha kanjani? Uzongikhipha kanjani? Ngeke ngikhiphe. Ngicela sesihlale enkosini. uNkulunkulu muhle endleleni. Uyaqhubana, uyahola endleleni. Angeke akushiye. Kulo nyaka ngenza 14 years emshadweni. Kodwa zona izimo zikhona. Hayi ukuthi azikho. Kodwa ngohlele enkosini. Ngohlele usimakade akukho kuzoba ukuthi uphazamisa. Ngicela uNkulunkulu akubusise. Okugcina nje engakusho. Wakhona umunye umama athi unkosikazi mangabe ngubendlini ekuseni uyakhuleka. If mangabe ubona ukuthi ukhuleka, idrawer lakho lama-underwears alibe senzansi. Ukuze ukuthi mangabe mhlawumbe ukhohliwe ukuphakama isibhedlela wayobeka amanzi khamba abazwane wageza. Uphinde ukuthi uma uye edrawini ukhumbule ukuthi hayi bo, angikasho ukuthi baba ngiyabonga. Angikasho ukuthi baba ngiyabonga. Kusale sowusho ukuthi angisho ngakukhali ngayo edrawini. Elakasizane libe phezulu. Elakho libe phansi. Ukuze uzokhumbula ukuthi hayi bo, angihluleka namhlanje. Okunye kusenza umndeni uyakhulekela. Ubabuzwane uyakhulekela ephuma nje ngomnyango. Baba mliyeke. Ingane isikhathi esiphila kuzo sibiza ukuthi sihlale emkhulekweni. Akusafani nakudala bazalwane izimo sazibona ey'kolweni imimoya ivukela abantwana bethu. Kubiza ukuthi thina vele sihlale ekhulekele ekuseni. uNkulunkulu asibusise ngiyanibongela kakhulu.
Ababambeli uxhumano azoba namazwi abaqondise umkhwenyana wethu uThamo wazwane bazalwane. Alunge mama wethu umfundisi uSamuel. Oh
Sullivan ngicela ukufunda njengokuthunyiwe incwadi uGenesisi chapter 2 zofunda ivesi lesibili isihloko sendaba usuku lwesikhombisa verse 22 uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobabo abeluthathe umuntu wamisa umuntu bamsiya engenzele ngaphambili zohulumeni omabodi baseThula. Namhlanje ukhishiwe ubaba kaZwane oluwena. Umbuzo ukuthi ngabe lolu baba uphume ngalo kaZwane uyongena ngalo kanjani emzini kaZwane? Ngoba kuyadepend ukuthi lolu baba ukhishiwe ngabe uphethe ngendlela e-right yini. Ngoba ngathi sekhishiwe sengani inceba la khiphe khona lolu baba. Kuyadepend ukuthi wena njengoba sekuwena uzodilika kanjani. Uzodilika kanjena-ke sisi. Imibono nayo uzomsekela. Awuzuphikisana naye. Angithi ufike wanyana yena. Wasephuma wena. Awungahambile wena phambili. Bese yena ezamemuka. Ubani owafika kuqala kaZwane. Hallelujah. Uzohamba phambili ngaso sonke isikhathi. Lolu bhambo luzomsekela, luzomvika lusa phambili. Emzini kaZwane uzongena njengomakoti. Usazowenza abaphutha njengomakoti. U-3 years wenza abaphutha. Begade omama bebandla, begade omama babazwe. Ukusuka kamakoti uya kumama, asuka nje. Akumele ujahe ukuba umama, mamsiya. Idlala indima yokuba umakoti emzini kaZwane. Mina-ke ngathi ngisangena emshadweni, babengigula ngaphi nangaphi efikanelana. Ubabishabalala ngisambiza ngegama. Wahamba isikhathi ngaye enkulu nakhona bathi cha, awusho kanje. Zikhona izinto ezizoyifikela kuwena ukuthi njengamanje siyajikile. Uyangena emshadweni wena namhlanje. Thina singomakoti baseThula, asinayo idivorce. Akekho umakoti ethiwa wadivorce, ababona nabo kahle, basahlele emshadweni, akhona ama-challenges. Kodwa wena uzoqina namhlanje uvumele umyeni wakho. Uba uZwane ngeke aqine if wena uqinanga.
Eninkinga zomuzi wakho ufunde ukuyiqhubezela. Ungathathi ifoni wena njalo uyikhombe. Ungathathi ifoni uyikhombe njalo. Mina ngizosiqeda ifuthi yonke indaba yakho. Kodwa uzokwenza njani? Uzokudla xa ukhululeke. Namhlanje kuhle ubakuzwana manje uqini. Akangathi uqini namhlanje ngelanga leshaka. Yababona bayembethu baqini. Wenza sure ukuthi uqale nje. Ungathi ngoba seshayile wena sakulekelele imali. Amen. Siyabonga umfundisikazi uSamuel. Siyaqhubeka abazali nohlelo lwethu. Ngicela abasondele ngaphambili mama wethu umkhokheli ungema. Ngiyakholwa isifundo sokugcina lesigaba esikhulu sobazalwane sesiya ezweni bazalwane. Ngicela mama wethu ungema asondele ngaphambili. Amen.
inkinga yami esenginayo eyokuthi kuthiwa 2 minutes. 2 minutes. Ngizothini lezi ngane word of wisdom 2 minutes. Ngifisa ukunibonga kakhulu Mangeke eGqaphini osuthe wathatha njengaloko usuthe wena ngikubonga. Amen. Wena usuthe ushiya konke zoba ubani. Amen. Bengiphethe ivesi elithi 1-7 uJehova engawaphakamisi abawakhayo bawakheli uma ulindi uJehova engawulindanga ukuthi abalindi bawo balivisa lokho kubiza ukuthi njengoba ngingasemqala ngithi ngiyakha kumele kufake uJehova phakathi uJehova ozoba i-foundation yokuzoba nayo. Amen. Amen. Masathiwa angizophatha abantwana ngizokhulisa abantwana nginevesi la angizukufunda lokho cela nivulele ngoba kuthiwa isikhathi uThithu uthule amen. Lapha osho khona ukuthi khuluma lokho okuphilileyo. Amen. Lapha othi khona shona ukuthi amadoda amadala mawabe azithobileyo azothileyo aqondileyo aphilileyo ebukholweni nasothandweni nasekubekezeleni. Amen. Amadoda amadala isikhathi esiningi kuyathoba nababekezelayo bekezela nobaba bayabekezela kushizwe obaba bayathobeka baphile babe abaphile ekholweni. Amen. Bese lithi kanjalo besifazane abadala mabaziphathe ngokufanele abangcwele bangabi abahleli bangabi izigqila zewayini eliningi babe nabafundisi bokuhle abesifazane abadala. Njengoba mina ngidala angibe njani-ke umfundisi ofundisa okuhle babe ngabaqondileyo abamhlophe sengibuwele ube umama oqondileyo abamhlophe abaphatha kahle amakhaya abamnene abathobela amadoda abo ukuba izwi likaNkulunkulu lingajivazeki. Kanjalo babayale abesilisa abasha babe ngabaqondileyo. Amen. Ngikhothe u-6 mayizothi I mean to say u-5 babe abaqondileyo abamhlophe hayi njengoba nimhlophe abamhlophe ngenhliziyo abenza izinto zikaNkulunkulu abangagxilile ophuzweni oluningi ngoba ungasaqondile
kodwa ebethe ngayo uJehova usuhamba ungasaqondi ujivaza igama kaJehova awusathobekile ujivaza igama kaJehova ngoba siyakholwa kodwa manje intobeko ayikho. Amen. Intobeko awuthobekile uyayikhayisa wenza okungalungile ongasiyimfando kaJehova. Amen. Njengoba namhlanje mina ngikhetha ukuthi ngingena ebungabeni thina engizositshela namhlanje ukuthi mina ngingena emshadweni ngizobona nobaba fanele ngenkambo yenu ngokuhamba kwenu ngezenzo zenu sidumise uJehova ngoba umshado wenu uvela bani kwisipho esivela kuJehova. Inama-Corinthians okuqala amaKorinte okuqala u-13 bayikhuluma ngothando. Namhlanje sidlazani ngothando. Amen. Angisithatha yonke le ngifuna laphayana u-5. Amen. Mayizothi uthando ayiziphathi ngokungafanele ayizifulelo wazo alukhuluki alunamaqo. Amen. Alunamaqo. Namhlanje njengoba nina nizositshela ukuthi ngingene ebhaleni kusho ukuthi ngamanye amagama nizositshela ukuthi iphasi yenu niyayishiya okwenzeka nisahamba endleleni nisanyengani ukuthi sizongena imama emshadweni. Namhlanje ngizositshela ukuthi ngingena emshadweni kusho ukuthi amaqoqo awazi akuzi ukuthi masemhleli ukuze sekuba ukuthi uyakhumbula wakwenza ukuthi mama uyakhumbula wakwenza ukuthi ngoba phela njengoba sila ekolweni nosathane ukhona uzonisebenzisa. Amen. Uzonisebenzisa nize mgcineni la umakoti agcine sezenjani abengamthetha ukusebenzana nimtshelelani ungakhala thiwe mina ngizokwenzani wena lithi izwi lenkosi lapha kuZaku 11:14 ngokushoda kwabaluleki abantu bayawo ngobuningi babaluleki umuzi uyaphakama. Sizomafisa. Amen. Ngino 8 before ngizosho 13 also need good wine. Ngizokugcina bazalana konke okuyiqiniso konke okuhloniphekayo konke okulungileyo konke okumhlophe konke okuthandekayo konke okutusekayo. Amen. Noma kukhona okuhle noma kukhona okubongekayo zindlani ngakho. Amen. Asibuyeni past sizindla ngalokho okuhle sizindla ngalokho okuhle noma ngabe kukhona noma ngabe kukho okuqondileyo yacela ngakhokhulele ezimva imfundo. Amen. Ngoba wena ukuvusa amagqulu uthani esebuzini kuye emsebenzini usathane esemsebenzini uzokwakhe yakho intsha uzoyibona isitenda asekuso uyozibona namaqhosa asewagqokile ngoba wena wenzani uyela uvusa amagqulu uyela kwikhazi wakha isithombe esibhele. Amen.
Siyabonga bazalwane uhlelo lethu likhomba ukuthi siqedile isession yokuqala bazalwane. Singena ku-session 2 manje. Ngiyaphazama sakusession yesithathu bazalwane. Ngicela abawethu ungaveli ukhumalo asihole ngenkonzo yendumiso. Ngicela sisume sonke sime ngey'nyawo bazalwane. Baba ukhumalo uzoqalela ingoma yendumiso eze ngaphambili azoba namazwi wendumiso bazalwane. Amen. Bazalwane njengoba siya enkonzweni yendumiso ngicela bonke abazalwane abaphithizelayo bathukuma kancane, abafuna ukungena emnyango bathukuma kancane. Amen. kunomhlabeleli nje ongibusisayo ukuthi njengoba sihamba endleleni sesicabanga ukuthi kungamandla ethu noma inhlakanipho yethu. Amen. Baze bakunqome futhi nabantu eceleni kwakho bathi uhlakaniphile okukanye uyaphumelela ezintweni. Ukucabange nawe lokho ukuthi laba bantu bayangikhulisa ngamanye amazwi bangitshena into engiyiyo kanti ukhona umuntu
yezenzo zakhe. alizothola uthi Udumisa uNkulunkulu umninimandla onke ngenxa yezenzo zakhe ezinhle. makabonga uNkulunkulu njengoba ukhona umuntu okhona la umefunda uthwala uthi makadunyiswe uNkulunkulu ngezenzo zakhe. Oh, siyambonga uNkulunkulu. Ngamanye amazwi masimdumisa uNkulunkulu yingenxa yokuthi wasikhetha kuba bonke ayakudala wathi thina sikubuse konke. That is why sibahle kanjena. That is why sindlula ezintweni ezinzima kodwa-ke ngaye siyaprosper, siyanqoba ngoba sihlakaniphile. Angithi mangethe mawufika la kulesigaba kahle mfoni wami ndodakazi yingoba niseceleni noma nijwayelene noNkulunkulu. Ofunda obhala kahle uthi jwayelana noNkulunkulu. Uyabona-ke makufike kuNkulunkulu lo esimdumisayo yonke into yama eseyena ngegama lakhe ayivusi into iqhubeke phambili izifike la obekungabhekanga khona umuntu ukuthi izofika. Yingakho ngithi before sizothandaza ngithi Jesus.
wethu ngameni ukukhulumana. Siyaqhubeka bazalwane nenkonzo ngoba wethu umengameli uDlozi asho umlezo ngokushaya kwakunenge ngibhekele isikhathi kodwa ngicela usho umlezo ishaya.
Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi. Ngiyabonga kakhulu umphathi wethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngihala ngento yakho ngiyabingelela. Into nje ekujabulisa abantu bakhe bahlele ofikwayo bahlele abaphilayo abanye. Kodwa i-marriage it's a journey. Abazothi basebeqeda ukuthi abahambe besiyaqala empini ngoba seqala uhambo lwenu lobabili. Ngoba nje Matoshela, angifuni ukuthi ngisho ukusho umalumayo ukuthi u2 minutes ncane cha angeke ngikusho. Uma ngifundile. Mangeke. Kethele kethile. Amen. Yabona nje mina ngoba ngilapha. Yizoshada. Uma kwenzeka kusuvusa indaba kaMkhulu ozala umkhulu kaMkhulu owayenesikepe ngeke ubone la. Yabona nje ngoba bakhona namaplani ukuthi umkhulu owayekade umkhulu ngezothola inesikepe manje nasezothatha isikepe kwaChrist asivumeleke. Yabona kwaKristu umthanda namesetshekile ngoba usazotshela. Phela bangakhohlisa, abafundisi bakhohlisana. Sihambe, uyazi ngithi kunabakukhethelayo. Wakukhethela mina ngina-27 years. Ngihlezi nonkosikazi. Muhle lokho bakhe. 27 years. Angazi kulanda umndeni wakwaButhelezi nomndeni waNdlozi senzolani. Angaze ngibe nenkinga yokuthi manje kuthiwa sesizoxazulula. Asikaze nje sixazulule. Uma ufunda incwadi ezayo, uma ufunda incwadi kaGenesis, ekuqaleni uNkulunkulu ubeka kahle. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu ubukile umuntu. Mayebheka wambona ukuthi umuntu unesizulu. Wayisemenzela umsizi onjenga ufuna siyiandalane onjengaye usula ngeke wayisemenzela umsizi onjengaye uma ngabe unamanga naye izomama angithi uNkulunkulu menzela umsizi onjengaye mangabe wena ndoda uyindoda enenhliziyo uNkulunkulu uzokunika unkosikazi onenhliziyo ngoba umsizi omtholayo onjengawe okusho ukuthi kumele uyilunga abakwakho ukuthi wena unjani. Amen. Akubonga ifisa ukuthi ungifundela akubonga. Amen. Kethile mangeke. Uyazi la ngeke ngithi mina umuntu mayezokanya mayezothatha izimakoti ukubeka ngami ngabe ikithatha indoda iye ngoba amakoti ihambele nje nezihloko zakhona iyobona noma izakwazanyana zakhona namaphepha ukuthi konje lapha yabamsiyo abantu bakhona babeguga babanje sinenkinga nje ukuthi umuntu ashade 10 years ayibona ukushayela emshadweni usiyaqona yini usemtholisa abantwana phela uma ungathula abantwana uzoshintsha ishape mtande yabona manje ishintsha ishape ezithola abantwana nefigo uzophela uyababulabile mhla kuyinkonzo yey'lali uma bengakutshelanga ukuthi ifika ihambe angithi kusho indoda ihamba nonkosikazi wathi uma yefilithi ukuze nje Friday bazokutshela ngoNdlozi ongahlukani nonkosikazi wakhe ngimthanda futhi mayisetshelile ngathi ngimthanda kakhulu sange size siphengwile sishayisane thethi samshayisi
athi kanti phela uma ngabe uhamba isikhathi bayaphengile uyakwazi ukuphengela ngapha yabazalwane unkosikazi akuyona ibhodi unkosikazi akusiyo le nto le lalela uthi ugwenzela example ifafunda upholi lithi ugwenzela unkulunkulu kwenza isimanga uthi u-abraham lalela manje thatha amakamela ubophele uhambe uyofunela indodana yami umakosi wabendiyakithi lithi ke ibhayibheli uthi ngizofuna kanjani hayi noma ningakhulima noma ningagqoka udaba ebusweni unkosikazi akekho makabonge ujesu uthi ibhayibheli mabethu babami uthi nizombona ngokuthi uma ufika ucela aphuzise amanzi angeke aphuzise wena wedwa kodwa uzophuzisa wena nani namakameli obani amakameli makhulunywa ngamakameli makosi amen sesiyafunda mayikhetha ufunda ngenza chaza makosi unkulunkulu aphosisi bese isizwe ubhalintela bazalwane yazi amadoda akholwayo aphosiswa mina ngiwatholelile angithetha ngithi uzalona ungekaliwena nkosikazi eyingane nomusa yini aphosiswayo kanti indaba isendlini uhlala nepete ekuseni intambama abesatobhala kahle athi kungcono ukuhlala ehlane kunokuhlala nowesifazane athi inhlizi athi indlela yenhliziyweni yendoda ikulapha phakela nje kulula phakela lokuqala wasutha lokuqala ufunde futhi ufunde nje Nkosi yami umbabele kubaseFesu 5 umbabele verse 22 lo verse 23 bese sengihlala phansi ngiyatholisa sami ngiyatholisa ukuthi ngimuntu wrong message unika umuntu wrong
chapter 5 verse 22. Isihloko sendaba bazalwane sifundeka kanjena. Ukuphathana kwabaganeleyo 22. Abafazi mabathobele amadoda abo kungathi kubuyo inkosi. Amen. 23. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi, njengokuba noKristu uyinhloko yebandla. Ngicela ukuqeda 23 mholi. 23. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi, njengokuba noKristu uyinhloko yebandla, yena ungumsindisi womzimba. 25. Madoda thandani omkenu njengalokho noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yakhe. Bafazi bobelana amadoda ethu ungathi kubuyo inkosi. Amen. Ungathi kubuyo inkosi. Nendaba engithandayo mama ngokuba le ncwadi ithi indoda iyinhloko yomfazi. Yabona makhulunywa ngokuthi indoda iyinhloko. Iyinhloko noma ingenalutho. Noma umama ngaba ne-degree indoda yagcina kwa-grade 7 kodwa iyinhloko. Ubunhloko buqedwa yizinto eziphathekayo. Ubunhloko bendoda abupheli noma unganamalini. Noma ngaba wena usunetata wakhona ukusebenza wathenga imoto wahamba ngemoto kuqala kodwa ubunhloko bendoda abupheli. Makabonga uNkulunkulu. Yenzeka umama benenhlahla nje athola umsebenzi asebenze kahle.